Akukapheli isikhathi esingakanani uMakwarela eqokwe njengeMeya entsha yoMkhandlu waseTshwane. Usehlangabezane nembibizane njengoba esezithola sekufanele alole isikhundla sakhe. Ukwenqotshela kwakhe ukwengamela isikhundla kuhambisana nomthetho wesigaba 158 womthethosisekelo. Ngonyaka u2016 uMakwarela wahlonzwa njengomuntu owehlulekayo ukulawula izikweletu zakhe. Ngokomthethosisekelo umuntu obhekene nengcapha yalolu hlobo akavumelekile ukuba yilungu loMkhandlu kaMasipala. Upon receipt of that information, which was communicated officially to the city manager engaged with the executive mayor, trying to understand the truthfulness or otherwise. uMakwarela udle isikhundla sobuMeya ngolwesibili lwedlule ngesikhathi iCope ilaxaza umbimbi lwamaqembu avota ngokuhlanganyela eTshwane okuyiDA, iAction SA kanye neFreedom Front Plus wona abefuna kuqokwe uCelia Brink njengeMeya. Izibalo zamavoti zavuna uMakwarela njengoba wathola ukwesekwa iANC kanye neEFF. They need to make an application to the High Court if they think that there's a problem with Dr. Makwarela. Iqembu iDA ilona elibhalele iMenenja yoMkhandlu limexwayisa ngesimo sikaMakwarela. Only after his speech that he did, his maiden speech after becoming a council or after becoming the mayor, did a whistleblower phone and reach out to the DA and brought their attention to us, after which I myself directly wrote to the city manager to ask for investigation. iCope yenqabile ukuphawula ngalolu daba njengoba ithiza kuba nomhlangano wesigungu esiphezulu kuqala. Kanti nemizamo yokuthola uDokotela Makwarela ukuze aziphendulele ayizange iphumelele.